leyo system kuyothi iqama lesikhathi ukubonakala umntwana uzoshodelwa ipeni uzoshodelwa yini uyazibuka zonke lezi zinto ngisho ekhaya uyambona uhlwebo kodwa khona imadlana abuya ayithola uyamsavela ngaleso sikhathi ekukhulula leyo ndaba ke ukuthi nangu phela lokho kuthiwa ikona kweshumi ngisave imali engaka nginemali engaka therefore ngizokwenzani ngemali lapho ingane masiyinika imali sinikele izothenga ogqweni nobani bani asinikele ukuthi enekhona imali efanele isave zibuya nayo leyo mali you understand ungayithatha uphinde umnikeze and worst part of it ke manje ngendlela isimo sesisimbi ngayo sebethenga ngazo ama drugs believe me if you akafiki kuwena kukhona kuyenzeka lento ehlezi ikhulunywa akayisimeni kancane ukunikeza abantwana imali akeke umntwana afunde ukwenza ukudla okukhona ekhaya adle ukudla ngakusasa and yazi ukuthi kuchip kanjani ukudla zisimple kanjani izinto ezinempilo ezokwenza umntwana nje amotivate kusuku lonke abe nempilo aphaphame manje sifuna ukuthi sifuqa abantwana ngempupho ekuseni sifuqa zonke lezi izinto ezi difficult sometimes ukuthi umuntu angahamba nazo ahamba yoqala usuku ngazo ngifisa ukusho into eyodwa kwena mkhozi wami ku-2018 sisazokhuleka ake senzeni lento le webothisha ake siqaleni uyabona njengoba ufrustrated esikoleni it's because you are short of izinto ezintsha obungayi-innovate eklasini lakho awuqale eklasini lakho ungafuni uqala isikole sonke qala eklasini lakho khumbula ukuthi yonke into uze ukwazi ukuqashwa ukwazi ukuthola iposition ehigh ukuze ukwazi ukuthola iposition enkonzweni ukuze ukwazi ukuthola iposition kwi-politics qala endaweni ngabantu abawu-5 basendlini yakho qala ngalabo basekhaya lakho qala ngawe qala uma ngabe ukuthi awakafuni uqala ngabantu akuqale ngawe qala be responsible because lento ihambisana ne-responsibility yonke ungakwazi ukunakekela ikamero lakho ulishiyela imapheketwane uzokwazi kanjani ukunakekela into zikabasi uma ungakwazi ukushaya igceke lakini libe clean libe lihle abantu bahalele basicela usenzela nathi uzokwazi kanjani ukushayela lapha yakabasi uma ungakwazi ukuhlonipha ukhulume kahle nabantu abakini abadala uzomhlonipha kanjani omunye umuntu wangaphandle uma ungakwazi ukulalela uma usutshela ukuthi lalela le ndawo ehamba yimi usuthi ngangekho ebusheni bakho uzokwazi kanjani ukulalela omunye umuntu wangaphandle it starts with you it starts within so if ngempela besingashintsha ingqondo zethu bazalwane unyaka ka-2019 bekuzoba unyaka wethu siyana okhethweni sinjalo nje sonke sobe sithi asinandaba nalento asinandaba yes siyawufuna ugesi siyawufuna into ethuka ngasekhaya siyayifuna izinto ezithizeni uhluleka nje ubambele ukuthi uma ngabe ngithi vota ngisuke ngithi votela inhlangano ethizeni yini mina ngithi vota ukuze kwazi ukuba nezwi eyintweni i-system yase-South Africa ngeke ngoba sengiyakholwa bese ngithi mina ngizoyishintsha ngeke ngoba ngiyakholwa bese ngithi hayi uNkulunkulu uzobona yet angizange ngize ngiparticipate ngoba siqala ngokuparticipate siqala ngokwenza then bese siyakhuleka sisinkosi lokho sesikwenzile sicela wena ukugcwalisa sicela ukwenze kube kanje kunabantu ngoba ngeke mntakama ubuswe okanye uholo umuntu ungathandanga ukumhola ithi South African law i-majority iyona erulayo so uma wena ungabamningi la ubona khona ukuthi ku-right khona kuzokuba kanjalo ngale ndlela wena ofuna ngayo so be responsible understand leader yakho ikhethayo uyikhetha ngaliphi ngoba uyithandile ngakini ngoba ubona uzothola i-10 ayihambi kanjalo mfethu ngisho sefikile iqiniso limile bazalwane ayikho indaba yokubhekelelana umuntu uzibhekelela yena ungayi ngokuthi but iya ngokwequality umbona umuntu kade esebenza njengoba ngisho uqale ngakho uzofuna amagceke ngakini waqoqa ingane zangakini leyo nto iyodwa nje ingaqualify ukuba ikhansela because wena unoshintsho emphakathini ongakini be the change that you want to see musukuhlala manje bese na ulinde khona abanye abantu abazothina mase khethiwe ikhansela sikhansela lendlu ukuthi wenzani uqale wenzani wena ikhansela ingasenzi lutho nje uqale wenzani wena uNkulunkulu ake wenzeni because God is within ulikhosa kanjani wena ukhona ngoba ungakushintsha lo ungenela ukhothi nihambisa amagama exactly so you're not part of it you're not participating then things ngezenzeka le ndlela ofuna ukuzenzeke ngayo so awuqale ngawe ekhaya be responsible for your own home kade unyaka wonke bengisho lento same applies nawe ufuna umsebenzi awukubheke nje wenzeni unyaka wonke ubufunani ufuna imali awuqale lona noma ngabe unamajazi angakanani akuqale ngelinye ilanga ungaqala nje nihambe nithi ngicela uyoklina emzini womuntu banikeze le mali abanikeza niyokhula nibone sekuyikhampani njalo leyo ngoba nizogayide ukuthi hayibo nangabantu abafuna ukuzoklina akline ngishabe kuthiwa ukubona uphakeme kangakanani bafowethu abaye abantu ngebakwenzele lutho thina ke sikwenzele lutho ungazube nehloni bosi lokuthi ubonakala ushanela umgaqo lokuthi ubanekela ushanela igceke la kaSibanimani because ngengwenze letho nami ngi-right la inanda FM ngi-right la ngi-right khona so mawuzonaka mina then you'll have a problem ngoba nami la ngize ngifika khona angivelanga kwakwawukhisimusi zanjena angingeniswanga mina emsakazweni ukuthi ngoba nakho ngimuhle njengoba ngimuhle nje ngimnyama ngimuhle nginje
Angeniswanga yiloko, angeniswanga ukuthi nginemali eningi nginani ngineyimoto, angeniswanga yikho konke akuyize leze, but indaba esekuthenini yini mina engangililangazelela ukuyenza. Ngakwazi ukuyikhuluma lento engifuna ukuyenza, ngakwazi ukuya to the right people. Angiyanga elokuzeni lapha kulabantu abegade lapha eMbumbulu, but ngaya direct to umnikazi womsakazo. Ngakhuluma ngayishikhizo yami, wangirefer, wangibiza. You understand the process? Manje sinenkinga, ngithi ngifuna ukukhuluma, ngifuna into enguMapule but ngizokhuluma noBusi. Hey, Nginenkinga nothi ngidinga into but ngizokhuluma noBusi uzokusiza ngani because uMapule is there. Uyayizwa yena athi umuntu uthi uyayitshela yethu akazi uqala uze kumina uthiwa uyayitshela awukazi uqale mina ungiapproach awukazi ukhulume nami ungizweke bese uthi uMapule ungiphendule kanje. Uyayizwa yena even sengikuphendula ke mangikutshela ama facts nje bangitshela wona bese kuthiwa eve bephakeme baphila kwelinyiso uMapule uyofuna inoma yini. Uyayizwa le musu kufika kumina ngoba nami ngibusy bra ngeke ufike kumina uqale phansi manje uthi hayi noma yini mina ngicabanga nini noma yini because yaziwa wena mina ngiyayazi into engiyenzayo ngiyazi into engiyifuna manje ngi-approach ngisuke sengazi ukuthi ngifunani. So if we can change that mindset bazalwane nasebafundisini nakothisha nakubani bani omaphambi kwabantu, can we change the tone, can we change the message esisho? If it didn't work 2018 change lokuzwe ithoni yakho or indlela oyibeka ngayo ngoba ngeke kuphele Busi ukuthi i-history ikhona asibhalanga umlando uqopheka lekathi kwenzeka izimo nezinto ezithizeni. Uyayizwa lana but ke manje uma ufuna abantu balithanda iBhayibheli change approach. Uma abantu bafuna bangena enkonzweni yakho change approach, and labo bantu ngeke uqhamuka usuzobafuna bagcwale ungazange bagrume throughout the year. Yabo nje ku December nje awusingakhala size sithini but asange sibagrume abantu ukuthi kufanele babe responsible. Ayi ngakhala ngithini uthi ba nje wasikhala manje uthi bayi-few enkonzweni yami nje bawu-2 enkonzweni kabani ngifike ngangena ingoba uqala unyaka wemnikazi wevision awuzange ubagruma abantu wabenza yazi khona into oyenzayo ukuthi abantu balangazelele bathi ngeke ngikwazi ukungayila ngeke ngikwazi ukungayila because I know what I'm missing out. If we can change that tone enkonzweni siye ukukhihliza amagwebo usijuluke sibe manzi sifundise. It's time. It is about time. Njengegama lakhona. Ingakho manje sengathi uma uthi umfundisi, ungathi wafanele ngasithi umfundisi. Uyayizwa lona upastor umalusi. Kuhluke kanjalo ngesizulu. Uyayizwa lona. So yonke leyo nto sibambeke lapho Busi. So as we pray, as we ask God akasize asijulise othandweni lakhe, because uma singajula othandweni yonke into is possible. Yonke into izokwenza ngoba yonke into ihamba nothando. Ungayithi ngoba yonke lento ongenayo manje ngoba uthando wena ukuba nayo. There I said it. Should me. Unento oyifunayo kodwa ungenayo manje ngoba uthandi. Mangase kuthi uyathanda uzokwazi ukuthi lento ayiqhamuki idilika njengemana. Sayizwe eBhayibhelini futhi nazange sesiyibona. Ake sibe practical and realistic. You work for things. Awukwazi uqala manje kabe manje sekuzokwenzeka izimanga ungazange uzuze ekhaya uqale wenze izinto ngendlela efanelekile. Uma nje ekhaya uyihle ngandlela beke uqashwe indawo. Uma uyivila ngeke uqashwe indawo. Uma uvoya isikhathi sakhe uqashwe indawo ziqashe wena wenze leyo nto sibona ukuthi uyoyenza yini kwayona leyo nto. Uma uthanda ukukhuluma ungenzi ngeke uqashwe indawo abantu abafuna mina ngimdingi nje mina umuntu eduze kwami uthanda ukukhuluma. Mina ngifuna ungitshengise usengenze lokho nalokho ngistakla bese ngithi phuma kanjena ngoba lokho bekushoda la. Indawo yoqala phansi manje mina uma wenze njani ngashonela abazali nami ngitandani yoba kwethu. Akinabazali nje ningiphela. Kodwa kube khona izimo futhi nakhona lezo zimo ngizange ngithathe ngase ngishihlalise ekhaya ngathi mina ngahlupheka mina ngareshwa mina ashonela abazali mina bangithuka mina bathini uba ngahlala naleyo nto namhlanje abanginayo le ngiyinayo ngaba nginayo lo nkulunkulu enginayo. So ibuyela back to the tradition ukunikela abazalwane usuku usubonga. Yayizwa kuyisintu yasingakanje nje eBhayibhelini ukunikela nje kuyinto ethi nje thank you. We understand and uzothi thank you kulo muntu lo okwenzele lento uyamotivate. Muthi usigabisela ukuthi wena usunikele intandane engana njengise ku Facebook lo okwenze wakwazi ukunikela yena unikele nini kuyena wenze njani kuyena yabazalwana ake sikhuleni ake sifundeni ake sikhulumeni into nathi futhi singalokho sithi imfundiso into kaNkulunkulu asichaze kahle lento yamatithe bazalwane ake sichaze. Like enkonzo yabo mase uyifunda kahle eBhayibhelini uzoyithola ukuthi yayenziwani kuthiwani ikhona eBhayibhelini olifundayo. Isho into eyodwa nje ukuthi la nje base sila sikule platform noma ngabe iroom la sikhonzela khona akukho kuzomuva la singazange sine sikhona.
Yayizolana. So sizoba uNkulunkulu okay nayo platform ikhona. So ebandleni izokwazi ukukhokhela irent, izokwazi ukukhokhela amanzi, ukukhokhela ngisho umfundisi wethu Simondle. Yeah. Hey, kunzima ukushubela ulambile, ushumela ukulamba. Uyayizolana? Hey, ake sibe neqiniso bazalwane. Uthi mawuthi ngeke ngimnikelele ngizobe sengimondle kunani mondle uyakondla nathi accept futhi siyabayasondla ngofanele nami ngiyadliwa exactly khona nami la ngikhokha khona bazalwane akashintsheni itone ngashintsheni indlela esipresenta ngayo izinto before ngize ngiphelelwe sesiphe ngicela sikhulele babe egameni lakhe mighty God siyakhuleka waziwayo ngopili leyo. Hey, siyakhuleka kuwe Nkosi yamakhosi, siyabonga manje onke, siyabonga Dwala lensizwe, sisize ke Nkosi yamakhosi esikhuluma